ngaze ngibone nje. Praise the Lord. Angithathe leli thuba bazalwane bami ngihloniphe kuqala ubaba wethu, ubaba umfundisi uMalunga, ngihloniphe nomama wakwakhe, ngihloniphe ubuholi bonke balapha ekhaya e-Ark. Welihle igama leNkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Ngihloniphe abaholi bonke bezenkolo abakhona i-fivefold ministry iphela. Welihle igama leNkosi yethu Jesu. Amen. Amen. Asekugcineni ngihloniphe ngenhlonipho umntwana wasenkulu Bishop Mthweni, okuyena okhonza ngezwi kusasa ekuseni. Ungashumayeli namuhla kuyintobe onendlela bangasayo. Siyahlonipha sibonga uNkulunkulu ngesipho esimangalisayo oyiso emzimbeni kaKristu. Singabe sishaya izandla ukuthi njalo mangisa ngeke ayibonge Nkosi. Sesebenze ndawonye, sashumayela ndawonye for over 20 years manje. Unyaka nonyaka esontweni lethu shumayela noma ka-5 noma ka-6. So akasisi simenywa umuntu uNkulunkulu angipha yena ukuthi sakhisane lokho uNkulunkulu angithume ukuba ngikwakhe. Praise the Lord. Hloniphe kakhulu omama bethu bonke abadala bakhona, obaba bethu abadala bonke. Ngihloniphe omakoti bonke, ngihloniphe obaba, ngihloniphe abasha, ngihloniphe osisi bethu abadala nokuthi, ngihloniphe nabantwana. Sanibonani bazalwane. Sanibonani bantwana beNkosi. Ngihloniphe abahlabeleli bonke abangcwele abasikhonzayo ey'ndaweni ey'hlukeneyo. Noma ngabe kuncane kangakanani okwenzayo, ukhulu kakhulu ukuphumelelisa nomsebenzi esinawo kule ndawo. Praise the Lord. U-amen wenu uhlangene kamnandi. Praise the Lord. Amen. Baba Malunga, ngithanda ukuthi ngizibongele ukuba uthi makube senhlizweni yakho ukuba sibe khona nakulo nyaka uNkulunkulu akwenze kwenzeke. Cabanga ukuthi kungaba ukula ukuthi engqondweni yomuntu acabanga ukuthi kune-movie khona naye kushuthi ukhona. Khona ilanga kuyoba khona i-move singabibikho la. Kuyobe kungasho ukuthi we are now taken out of i-move. Kodwa yonke into inesikhathi sayo, yonke into inesizini yayo. Kodwa Mungu umuntu ocabanga ukuthi ucebe endaweni ngoba ediserva usuke kulusa. Nanto siyambonga uNkulunkulu ukuthi siphumelele, sibonga nangendlela esisebenza kahle ngayo ukufika kwethu la, nokuba khona kwethu, nokuhlaliseka kwethu, nokuhamba kwethu. Kuhle phela nazi bazalwane ukuthi siphatheka kahle. Ayibonge iNkosi. Okunye ngeke ngisholo mfundisi, kumele kusho thina uma ngabe siphatheka kahle, ngisho ukuthi ngabe sisabuya bazalwane. So-ke masisabuya ngisho ukuthi siphatheka kanjani kahle nendlela emangalisayo. Ngeke sikubalekele kunamuntu weqiniso, ngeke sikubalekele ukuthi khona ingcini esingayibambi. Sibuke ucabanga ngikuhlukumezeka futhi. Phela abazali basilapha shiya amakhaya ethu. So kufanele shiya amakhaya ethu siyohlukumezeka. Kanti sinamakhaya ethu afudumelele. So-ke uma sisuke emakhaya siphatheke kahle kuyayithobisa inhliziyo yethu. Praise the Lord. Nibe bahle bazalwane. I-consistency yenu yombono wemuva uNkulunkulu anibusisile emangalisayo. Amen. Ngenxa yesikhashana sethu ngisacela ukuba sithole isifundo incwadi kaDaniel chapter number 11. Sizofunda ivesi elilodwa ngesiZulu
verse number 32. Bona ngathi kuba sifunda wena. When ufunda Daniel chapter 11 verse 32. Iyabonakalisa ngokuthopha abaphatha kabi isivumelwano, kepha abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo bayakuba namandla baphikelele. Ngicela sifunde nge-Amplified version. Thank you, sis. With smooth words of flattery and praise, he will turn to godlessness those who are willing to disregard the covenant. But the people who are spiritually mature and know their God will display strength and take action. Amanye version achi, they'll be courageous and do great exploits. Ayibongos. Abesikule. Izilapho baba liphilile liwena liphefumulelo umoya wakho ophilayo. Namhlanje nasisahlalela ukukhuluma kwalo sifundela ukuba silekelele wena ekulilaleleni so that it brings results in our lives. Jesu Kristu Nkosi yethu bonke abakholwayo bathi amen. Amen. Hallelujah. Bazalwane bami Nkosini, ngicela ukuba esibonisane kafishane as I was praying. Inhliziyo yami baba uManuma ifunile ukuthi kusukela ngosuku esiqale ngalo la ufika ubaba Mahlangu bethunywe udokotela baBhumi, usuku elandelayo usuku lwayizolo kuze kube namhlanje iningi esishunyayeliwe. I believe, but I always believe mina ukuba uma uNkulunkulu esihlanganisa, especially in a conference form like this, kusuke kukhona into uNkulunkulu eyodwa ufuna ukuyikhuluma. That is why bonke abantu abashumayelayo wena usuke benenhlanhla yokuba khona zonke insuku uma kuphela i-conference uphuma nomlayezo wodwa uNkulunkulu asuke usho. And I believe ukuthi nalapha lo nyaka sizelwe. But as a person that has been part of Move for a very long time, so that I so zakaje umbono omkhulu nengqithi ye-conference ye-Move was to encourage abazalwane to move to another level emkhakheni ehlukeneyo. But ngalesa sikhathi siqala i-Move bakusaseyinsuku ezihlukile kunalezi siphila kuzo, ngoba inhliziyo yabantu yayiseka uNkulunkulu kakhulu kunezinto uNkulunkulu azenzayo. So ke sesishumayela uhlobo lwehlukile lwabantu abangenza nanoma yini ukufika ezintweni bengabonanga ukuthi kulandelwa nguphi umgudu uyethweni. But namhlanje na enhlizweni yami kubekeke ukuba ngifundise from this text that we've read. Lesi sahluko sithi kepha abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo bayoba namandla. Isizulu siyela ke lapha sithi baphikelele. When it goes on to say benze izinto ezinkulu. And the truth of the matter is what umuntu olapha namhlanje in one way or another you are praying ukuthi kusasa lakho libe ngcono kunamhlanje. We are all believing God for the next level. We are all believing God for the next dimension. We are all believing God for reaching lamaphupho esinawo lezifiso esinazo. But uNkulunkulu has given me this version labezitha ukuba ngizothi bazalwane imfihlakalo yokufika ezintweni ezinkulu akusiwona amandla kuqala kodwa ukwazi uNkulunkulu wakho. Ngoba
ishwa elikhulu emhlabeni, the greatest tragedy, ukufisa izinto, ulungise izinto, ukhulekele izinto, uphokophele izinto, uthembe izinto, bamvangeli unikelele izinto zifike. Zithi mayifike izinto kusho ukuthi kuningi okwenzile maqondana nazo. Zigcine mayifika ungabi nasiqinisekiso sokuthi phakathi kwazo zonke izinto owazenza lena ke yona ingabizalwe yini. Because iningi into izamile nalapha wezwa kuthiwa waya nalapha wezwa waya. Into ebuhlungu nje emhlabeni kufikela impendulo ungabikho sure ukuthi iyavelaphi. Ufikele impendulo ungabikho sure ukuthi na uyolanda enye ungayilandaphi ngoba kwaneke efikile awukho sure ukuthi izalwe yini phakathi kwezinto zonke ngoba umzalwane ozamayo. Mawubona ngathi akulungu lapho uyangapha unyamalala ukuthi Mazi ngasithi awusakhonzi kanti uyakhonza usayozama makuhluleke ukuthi kusekhaya ngofela lasengulile iningi into ezamayo ngoba inhloso enkulu kufike ey'ntweni. Kanti bazalwane uNkulunkulu wethu uNkulunkulu onazo izinto, hayi kwabafuna zona, kwabafuna yena. Uma ekhole yena izinto ezifunwa kuphela isikhathi zitholakala kalula makutholakale umnikazi wazo. Lekona bazalwane. Now ngizomisa nje leyo nto esengiyakuleyo eyokuthi kumqoka ukumazi. Umqoka ukumazi. Ngizokhuluma ngokumqoka olwazi nobumqoka bokwazi uNkulunkulu ngoba leli verse lithi abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo. Yabona ngithanda nje ukuthi akuthiwa uNkulunkulu kuthiwa owabo ngoba into engabayingozi kakhulu emhlabeni ukuthi ubazi bonke abanye uNkulunkulu kodwa ungamazi wabo. Into nje eyangilimaza kakhulu mina ngicabanga ukuthi uDavide naye yamlimaza lapha ehlane uma kuzoliwa noGoliath, ukuzwa uSawuli emisa ethi mfana le ndoda lena yaba iziphi le ndoda lena. Into eyalimaza umphefumulo kaDavide ubona ukapteni wempi kaJehova enolwazi oluningi ngesipha engasho lutho ngoJehova ahola impi yakhe. In actual fact uSawuli wayemsaba yena uGoliath kwangamele ongenana koxela umfana uDavide lezinto yena ezwa kuthiwa zenziwe uJehova. Sibona ukapteni wempi kaJehova unayo yonke information ngale ndoda. Umfana omncane ofika khona manje unolwazi ngoNkulunkulu onokapteni olimpi yakhe. It's very dangerous bazalwane ukuzigcwalisa ngolwazi ongaludingi. It is very dangerous ukuthi namhlanje ntabama ngingama la ngishumayele ngezinto ezenziwa yisitha kubantu abakhonza inkosi. Ngoba ukuthi isitha senza ngakudoka gaywe thina lelo. Thina sifuna ukwazi ukuthi uJehova wenzani ukuze noma ngabe isitha senzani singaphazanyiswa yilokho ngoba indaba yethu ayikondele lesitha, indaba yethu ikondele noJehova esikhonzayo. In actual fact, now from the scriptures right there they show you, goes abafundi baka Jesu bathi Jesu fundisi silimele majena lapha sichalime wenhle kabi lapha sichalime wenhle kabi lapha manje masithi siyocheka sibona manje senameva sekunokukhula uthi uJesu istage salete sihlwanyele sicritical ukuthi singaphili into esingayihwanyelanga. Ngoba singathi siphula lokho esihlwanyelile kusiphuke, amisingathi siphula lokho esingakufuniyo kusiphuke nesifuna. Usethi uJesu ke yakani into ehlwanyelwe time will tell. Uma ngabe lezi zinto niyiyekela uma seyiphalana kuzobonakala ongahlwanyelwanga yithi
uveze lokumnikile. Now, it's very easy, it's very easy to be taken. Ngokuthi usatane ngala twenzani abafundisi bamanga abaprofeti bamanga basabamanga basabasingabazali beqiniso. And we need to feel ourselves ngeqiniso singalo. Sidedela abantu bamanga basebenze business labo nathi sisebenze business lethu. Singakhetani nabantu bamanga ngoba abantu baba yinto abayizwayo. Uma ngabe sizospend isikhathi la sifundisa ngento zamanga nizodimali iqiniso ngoba abantu bazokwazi lokho ekukhulunywa ngakho. Romans 10, faith cometh by hearing, and hearing the word of God. I choose to preach faith. I choose to preach hope. I choose to preach the future. I choose to preach the good things. I choose to preach the good news. I choose to preach the good message in the midst of everything that is happening. Because I have learned, uma ngabe kule section enhlezi yona lonke lezitalo zimhlophe bese ngeke isihlale sodwa simnyama phakathi kwalezitalo ezimhlophe. Yes, ifocus iyasuka ezithalweni ezimhlophe, ifocus iyesihlalweni esimnyama. Ngamanye amagama abezwa abangcwele bakamalunga ngithi mina uma kwanda amanga, uma amanga anda kanti iqiniso lincane bese liba phakathi kwamanga amaningi. Iqiniso liqhama kakhulu emalilodwa phakathi kwamanga amaningi ngoba alifanani namanga amaningi. Umsebenzi wethu akusibona ukuyovala amanga, umsebenzi wethu ubheka iqiniso lalikho nakhona. Ngamanye amagama yonke into engahlwayeliwe eyandayo izoveza le ehlwayeliwe. So, are you listening to what I'm teaching tonight? Are you listening to what I'm teaching tonight? So I'm teaching bazalwane osini isifundiso esithi unokubaluleka bokumazi uNkulunkulu wakho. And listen to me bathandekayo. Ukwazi uNkulunkulu is not natural. It does not come natural. You must be intentional. Akusho ukuthi mawukwenza nathi awuzumazi uNkulunkulu. uNkulunkulu waziwa bamlabe. uNkulunkulu waziwa bamfunayo. Njengoba silapha nje abanye benabayami emakhaya badibikela enkonzweni abakalanga emakhaya. Nifunani kanti sifuna ukumazi. Into yokumazi akuyona yethu, into yokumazi yakho. Ngimangaliswe umpostoli Paul ongumkhulu kaapostoli. Uma ngabe kathi izinto afuna uzazi emhlabeni ngihlangana naye kwenye indawo ethi kunye ngufunayo. Ngifuna ukumazi yena ngazi namandla amvusa kwabafileyo. Ngimangaliswa ukuthi impostoli wena basuka phezulu kwabo usafuna ukumazi. Uthi umpostoli ukuthi ngimazile izono akusho ukuthi sengenele namhlanje ngizafuna ukumazi. Yes, and I want to know the power that raised him from the dead. Sorry, ukufuna ukumazi uintentional. Intentional. Say after me, ukwazi kwenza izinto zibe lula. Say after me, ukungazi kuyabiza. Ungazi bazalwane kuyabiza. Khona ezinye izinto eniyayesishaye nje masinesikhathi sixoxa ubunandi kodwa eqinisweni ezingekho wrong. Njengalento yokuthi kube khona abantu abenza inkonzo emahotela babiza abantu bezokhuluma nabo na-one na-one bese bebakhokhisa imali. I-right leyanto leyanto i-right kakhulu. Nami nje ngesikhathi nangiyayenza. Leyanto ukuthi uma uyobona umfundisi wedwa ekhuluma nawe ekutshela iy'nkinga zakho ukhokhe, i-right kakhulu ngoba vele ukungazi kuyabiza. Ngoba akekho umuntu ohamba eyobuza ungazi. Okubuhlungu uma uyobona umfundisi ukutshela izinto ezisebhayibhelini wena ongalifundanga. So manje ukufundela akuchazele kumele ukhokhele isikhathi sakhe ngokwazi kwakhe ngoba lento beyile yakho imahhala wayiziba wakayazi. Okufundele yona kumele ukhokhe ngoba namadokotela bakithi asiyo ukuyobuza ukuthi siphethwe yini. Usuke egula thina kodwa ubona
nina bazali nisikweleta imali eningi kabi yezinto enisithwesa zona ningekho even serious nangaso. Yes, bafika abantu zobalamula beshadile belwa ukhulume nabo ukuze kushaye u11 ebusuku bangabuyi ngisho ubuye ukuthi kwalunga yini kwahamba kanjani bathi sithwale ufaste wedwa bangafasti bona abanikazi benina mawuhlangana ubabuza ukuthi ihamba kanjani bathi ngani ngoba babengekho intentional nangizuka benza ukuthi babefuna nje umuntu abazojijela kuyimthwalo bona bahambe bangabina nini kokhayo. Ngenxa yakhe yelelele uthi mawufika umbuzo ukuthi ihamba kanjani akasayo yonke indawo la ihamba khona uhambe fana nezinkinga zakhe zithwalwe ngabanye abantu yena angayithwala. Kanti incwadi yabaseGalatiya ayithi thwala nani, ithi thwalisa nani imithwalo. Nawe uyabamba nathi siyabamba umntana uzosinda ngeke sikwazi ukuthwala into esingayenza ukuthwalisa othwala nayo uJesu esebabhala ingoma ngaye wathi uyathwala umthwalo wakho bese ethi uyangithwala na. I'm not ready to twala anyone. We are number one ngithwala isifo this. Someone said 2 to 1 12. Lena yikhuluma ngathata ngathi ngiyahlala. Sihlala kakhulu la ekholweni. Sihlala lento kamathwala. Umuntu ufuna ukukholekte lesikhathi esafika ngokhala. Ethi ngane wethu ngicela ungithwala lwa. Asithwalana, siyathwalisana. Uma ngabe soka nge3 days fasting nawe uyafasta nawe uyafasta. Wenza njalo esithe bazalwane. Uthi esithe Mordecai zila ukudla lapho ngaphandle. Naye namantombazane yami sizozila la sinamanje kuphela bona kodwa yinto sizilile bona iyasebenzisa asila ayibona futhi nje into efuna uyazi umzalwane mina ngithatha lencwadi kaJohn chapter 17 kuthiwa umkhuleko kaJesu isihloko sakho ezikhulekela yena ngoba ngeke ufike kwabanye abantu ungaqali ngokuyikhulekela wena usemhlabeni la people are going through a lot. Ungacabanga ukuthi bawucela umkhuleko emntwini umuntu vele waqhubeka ngalowo mkhuleko. Uma ngabe ufuna ukufaka lento engisho in a test ucela umkhuleko emntwini bese uyabuya uzobonga. Ucela ngesonto bese ngesonto ngifuna ukubonga umuntu ufika ukuthi akambe baqondana naye ngoba abantu abaningi abakholwayo bahamba beqoqa izicelo zomkhuleko kodwa abaqambe ukuyikhulekela. Abantu ngabasoli babathwala abantu bathi bebuyela kubona nama-report bathola ukuthi abanikazi bezidingo abasazi lutho ngey'dingo zabo. Yes. Ngibona kwamavila afuna ukuthwalwa ngabanye abantu afuna ukuthandazelwa ngabanye abantu. In actual fact lesikhathi ukuthi bazane mthwaliseni usho ngoba ngikuzwa ukuthi ngawami amandla engithwele ngawo ungathi sengihluleka but there's a path that I have done and abazane bangena kwenye ingxenye kodwa nami ikhona ingxenye esengingene kuyo. Lento nje yokuthi kunethe ngathi phasha wena usubiza abantu uthi phasha wena usufonela umfundisi uthi phasha wena usufuna umsebenzi wakho ungasephela abanye abantu awutholakali uyoma nabanye abantu awutholakali uyosiza abanye abantu. Mawukathi uyacheke labakhe abantu abalimala kakhulu ngebandla abatazange ngithandwe azange ngisapotwe abantu azange babe nabo mawajeka yenelisini yokungagabanye abantu akazasapote muntu akazagcwalise muntu akazabela muntu udimanje izinto yena akasenzayo bese yaphuma-ke la i-akha ehambe yosho la yoyinikela khona ethi ngiyaqala ukubona ibandla elinothando kangaka azanba sizokhonza la akusika all you need is love. Umuntu ofuna ukuthandwa akabhalele TV singing and ringing ayofuna abantu abazokhanda lapha sikhonza inkosi.
cannot contribute. uJesu unabantu bayonazi ukuthi ngingabami uma ngithandana, thanda abanye nawe uzithande. Abanye ukathi love them. Sokuthanda nini? Asiyabuza. Sokuthanda nini? Ngoba ufika late. Hamba ini. Mase niwe zwi uyangesho. Inkonzo sithiwa bonke abazalekele sale sikhuluma ngemuvu uyaphuma. Kodwa abantu claim ukuthi ukhonza la. Kodwa masenze into zaleli ibandla zokusebenza awutholakala. Yes. Ngishebekela abantu abasevayo pastor. Ngithi mangabe uyikhapuli umyeni wakho uyasebenza esontweni uyaseva. Unkosikazi wakho uyaseva esontweni. Mawufuna ukuhamba uhambo olude emkholweni. Mawuhlala nomuntu osebenza enkonzweni nawe ufuna into ozoyenza enkonzweni ezokwenza umu-understande lo muntu obuya ngo-level inkonzo ingenelo naye. Kodwa mangabe yindoda yakho kuphela esebenzayo wena usebenza indoda isele inkonzo inkulu indoda isele lobakumalwa ngaphaya usemotweni olubhile umlomo uzisekhapha for ukulimala for the rest of your life. I'm telling you. I told my own wife, I said, Mama Bishop, Mama ufuna sheshe siye ekhaya ngesonto. Mama userious ufuna ukusheshe ufike ekhaya ufuna ukuyodlala ekhaya. Uma ngisavimba nababangapha wena vimba nababangapha. Ngoba uma ngabengavinjwa umuntu la mangedana la ngisazovimba nababangapha. Angithi ngaphenduka ngithi ngikhawula nabangihlangane nawe usengaqedile abasambili. Kodwa mangabe la abanamuntu obabingelelayo abanamuntu namqedana lo la yini ngizabona wena uzophuza uthole lokho. I am saying this very important because we are nearing the end of the year. Siyala kumele siyokwenza khona inkonzo zokubonga abaholi bethu abasithwale for the rest of the year. Sibiza nama-ark amhlophe. Mase kuphela unyaka sekumele kube yithina esenzayo. Sesithi hayi mina ngiyavakasha. 4 years. Uvakasha. Njalo uvakasha masesosonikezwa. Uvakasha masesifuneka imisebenzi. Masagithi thomoyi awuvakasha umwalawe. Ukhulisa ukugida ngenyawo. Uma sekufanele senze into eyibonakalayo, you are denouncing your membership. Bazalwane, ayikho into emhlabeni eyi-legal right yami engeke i-require anything from me. Ngiyakuthiwa eSouth Africa abantu abana-rights bese kuthiwa maningi bantwana ama-rights ahamba nama-responsibilities. Awandisi nje emoyeni ngoba khona into eyenziwa nguwe ukuze wamukele that right. Kunjalo nasekuhambeni noNkulunkulu. You must be intentional. Yes, I am intentional about knowing God. And listen to me bathandekayo. Kuthiwa abantu abamaziyo uNkulunkulu wabo bayoba namandla benze izinto ezinkulu. Amandla okwenza izinto ezinkulu awaqhamuka emandleni, aqhamuka ekumazini. Let me push this because we're going to pray shortly. uNkulunkulu usebenza kanje baphethe. uNkulunkulu unqobisa ukunqoba okuncane ngenxa yezinto ezinkulu ukuze ujwayele ukunqoba. Ukuze mawubhekene nezinto ezinkulu ungayibheki ngamehlo abanye abantu, uyibheke ngamehlo alowo okunqobele izolo. Bese kuthi kuloko okusathwa ngabanye loyo owangikhipha laphaya uzokukhipha la. So you can't be in a walk with God and be immune to tests, trials and tribulation. Inhlupheko nezilingo nokuhlushwa kuyi-part of the package yabantu abahamba noNkulunkulu. I'm telling you, ivesi lithi umzalwane uzalwa enhluphekweni. Uma ngabe wawungahlushwanga ngendlela owahlushwa ngayo, ngaba uthandazanga ngendlela owathandazwa ngayo. Uma ngabe abantu abakujikelanga ngendlela abakujikela ngayo, ngaba umfuna uNkulunkulu ngendlela owamfuna ngayo. Sekuwukuthi nje indaba ezintsha mawusasephakathi kwayo akubonakali ngathi yisifundo. Kubonakala masewuphumile bese usho njengobhalayo athi kwangilungela ukuba ngihlushwe. Lalela uthi ukuze ngazi iy'nxusa leya
ukuqeqeshwa kwakho. You must be intentional about knowing God. And enye i-angle yokwazi uNkulunkulu ukudlula enhluphekweni. Kona ingoma kaNcandweni engazange idume kahle ekuyiyona kimi enamandla ithi awukaze ukubona awusoze ukubona ubuqhawe balendolo ungakangeni enkingeni. Ikhona silakhona lithi ngene enkingeni, lithi ngene enkingeni, ngene enkingeni uzobona ubuqhawe balendolo, okusho ukuthi abazalwane baka back to center bohlala bekule level. Khona ilevel abangeke bayazi ngoba kwathi kufika ama-test okubakhuphula bawabuyisele emuva, kanti la sinyuka ngama-test. Bayazi abawothisha, bayazi abaka-corporate, nike nithathwe for a week niyohlala ehhotela kwenziwe i-course bathi lama-course lawo polish. Emva kwe-5 days bese nishutha iy'thombe ninikeze i-certificate. Lezo certificate ziyabhalwa phezulu kuthiwe certificate of attendance. Awukho umsebenzi ongawufuna nge-certificate of attendance ngoba sisho ukuthi wawukhona makufundiswa kodwa alikho iqiniso lokuthi kwafundiswa uyakwazi ngoba uma ngabe sekulawo ma-course awabhalwa ama-exam ngoba umuntu ongayibhali i-exam kuthiwa wayekhona kodwa umuntu owabhala i-exam uthola i-certificate of achievement. Imisebenzi asiyifuni nge-certificate za-attendance, siyifuna nge-certificate za-achievement. Noma ngabe ungakhonza la every Sunday ma ungakangeni ngawo awuqualifyi kwi-level elandelayo. Kumele emva kwezwi ubhekane nezimo ezizothesta lezi oshukele ngayo bese uthi ngiyamazi, bese uthi ngiyamlolile, bese uthi ngiyamethela ngoba ngeke umthembe ungambonanga, ngeke umbone ungamathayo. Umazi must be tested. Kunabantu ingane zethu ey'shayela iy'moto zethu lapha emakhaya. Iminyango umuntu eshayela and akekho umuntu osipakisha kakhulu ukuthi sekuthole i-license njengomuntu onesikhathi eside eshayela ngoba ingqondo ithi. Lena yami ngengqondo iyaba ukuba intentional. I remember when I did my driver's license, ewasebenza ubabdube owayengisiza ngoba wawunesikhathi ngishayela. Angengikholwa amazolo baba ngoba into eyayifika ngishaya kakhulu ngesikhathi ngilungisela i-test yile bathi observation leyo yokuthi yayingishaya ke lokugcina leyo kukhipha ikhanda. Yes, ngoba ngikhipha ikhanda la ngoba kade ngishayela wathi kimi lo baba eshopini yakuncane khipha ikhanda yakuncane khipha ikhanda amagama angiqinisa ngawo wathi uzolikhipha kube kanye empilweni yakho, wathi uzolikhipha kube kanye empilweni yakho. Ungathembeka namhlanje ngalikhipha ikhanda awusophinde ulikhiphe likhiphe kube kanye. Khona izinto ukuzine-achievement ezingavumelani nenyama yakho, ezingavumelani ne-system yakho ekumele uyibekezelele ngoba uzozenza kube kanye zi-ashalishe level. One of the things that will enable every believer to move to the next dimension is not being immune to correction and instruction. Yes. Abefundisi bazakuzongifakazela. Abazalwane esibaholayo manje, they belong to you. They submit to you. They belong to the church until you correct them, until you discipline them. And yashaya mntana mama noma ungenzayo ungenawo umoya wokufundiseka mawuphuza umkhisi ucabanga ukuthi alright uyabona ukuze ngimhloniphe umkhisi ukuze ngimhloniphe umkhisi angimbize yena ukuze ngingamlungisi phambi kankosikazi wakhe. Umbize yedwa uyitshela ukuthi uyakholwa, ukhulume naye elevelini yokudoda ngenhlonipho, afike kumkakhe ayijike yonke lento athi hayi umuntu angidilike kangaka, hayi indoda ingehle kangaka. Umbize
nonkosikazi wakhe uhlonipha ukuthi bathe bangabantwana bakho aphume athi indoda yangibiza phambi kwenkosikazi yami yazongikhuza njengengane phambi awuyazi into right efunwa abazalwane awuyazi into right efunwa abazalwane mamkhambela ngokuthi uye kwakhe uthi khona ngimhloniphe ngiye kwakhe athi umuntu wazongidelelela kwami mambizele ofisi udabeze ofisi athi wangibiza njengengane wangibizele ofisi naye futhi bazane manje ngaba leqiniso kahle anazi ifuna alukho hambo olungadlule embonisaneni alukho hambo olungadluli ekululekane alukho njengoba ithi nganenoviva nje iminyaka engaphezulu kuka-20 kusho ukuthi kulo-20 sibone konke sibone the good side sabona the wrong side and i-mentality yabazalwane ebabulala kakhulu kulensuku zokugcina abazalwane bafuna ukuba perfect bakuhle kanti la sizolungisiswa kanti abazalwane bakube neyibamba nemfihlakalo ngabe ngiyaphenduka into eyenza uba malunga noma malunga bahlale for over 20 years mawungababuza ukuthi yini yiziphi iy'khathi ezabenza babhonda kakhulu yiziphi iy'khathi ezabenza babona ukuthi ayisele into engangena phakathi kwabo it's not the good times they went through but the bad times they went through ngoba umuntu owazinala ungemuhle khona uba lesiqiniseko sokuthi uphaka ngempela they don't want to be known for their mistakes. They want to be perfect. And the perfection that if you will be false is only mass. Now, they've never sang anywhere. But there's a platform you pull la. But I was pull up a banding. Yes, a banding. Ungaconnect nalothunyeleke ngoba lothunyeleke kunombona nikwe yona ngalehle ukucula akwazi kodwa uphethe into enganekelani nenculayo yes akwazi ukuba kwideko hospitality yanayi akhe ungaconnect nevisionary ukucheka ngoba uzothi connecta ngey'ntwana ezinyama esizovimba iflow efanele iflow la ngoba wena uchazwa iloblack wakho awumazi ukuthi prophetically uthini somewhere and I'm telling you what's about awukafika ekuseveni okay awukafika ekuseveni uma ngabe useva mina ngendlela yakho ungahlolanga ukuthi mina ongisevayo enelisekile na mina kodwa ngiseva wena no asikwazi ukukhonza uNkulunkulu ngendlela yethu kodwa sikhonza yena kumele simkhonze ngendlela yena nathi simkhonze naye uNkulunkulu akasitsheli uthi baningi wena ngoba mina ngibizileyo yini nakabe ngizokhonza mina khonze ngendlela yami baseva ku-catering abazalwane baseva catering kunomfundisi lanomkakhe basebusho bona ukuthi usudiwani namhlanje sesiyenzile imenu umama sifuna ukuthangele ekitchen sicela aphuma mfuthe ekitchen hayi bo lamagesi yeza la awalo muntu kodwa akaphuma ekitchen ukulimala kwalamagesi ngale awalimaleli wena alimalela lo owamelileyo ingoma engeke iculwe la ngishumayela khona ngeke iculwe ngoba ayikhulumi nalento engiyisebenzayo angeke ngithi ngiyashumayela ba serious ngiyashumayela ba Mazi ke abantu bakhulu ingoma pholo lusuke iphole it's not working with us as I said manje le open
yanqanyuliwe mayihlale qale lilungile kodwa yanqanyulwa uyawulahla umessage bese yenza lo esithi siyamdoba alahleke okuhlangana nawe seyingasenakhala seyingasenamsini uyangena esoteni uthola uthisha omkhulu akubaleka kushonwane uyaba ubanekelwani kwenze njani akubaleka kanti lengoma mayiphelele ezinye izinto ayifuni idolo azifuni lutho zifuna imese kodwa ngangena emnyama ngathola kubalekwa ngishiye yonke into ebalulekile empilo yami ingane zithi baleka ibandla nebandla khona into elibizelwe yona eyenza lingafanani nalaba makhelwane abasebha la abakwazi ukusebha la ngomoya wale kumele basebhe la ngombono wala ngenxa yalokho esizama uku-achieve la lapha ngesikona khona lapha kuse-faith mission noma engangena zonke iy'ngoma zesitayela ezintsha nani kodwa afunekanga uyilahle into yokuthi kunabantu abadala ekumele bathimule la ekungamelanga ukujabula kwethu ucompromise bona bagcine bengakhonzanga sikhona sonke ngezabakazi wonke umuntu abaphambili xabelibonzi akasekho into zikonda ekhaya ngoba laba bantu isigaba akusongeke besafika la asiyenzi ingxenye yethu kodwa sinabashini uthi umazise dibithe uthi ufalo hamba nabanane uthi umazise asabi nabanane saba nabadala bethu saba nabanane bethu saba nabasha bethu saba ney'nkomo zethu saba nakho bonke siyabela abantu abamila phambili bangadonsi ngalaye sidonsele sonke siyabela ukungabi zibukeli sesifikile endlini yenkosi ukungabi zibukeli nathi size kunye nathi sikhonza la indleleni indaba yenza inawo indaba yethu si ukibona kisazo la sola uma itumisura unami itumisura
Understanding what I'm saying. I am not lifting up something and putting something down, but I'm saying we should strive for balance as we move. That's what I mean. As far as we are going to let the mass make it right. Let your mass yaphephisa kuwe wehlelwa prophetess yizimo zothatha umoya ezithandazela chapter 1 wencwadi yacho chapter 1 ningavuli ngiyaxoxa chapter 1 hayi 1 abaningi bangaze sethi ngiyamazi umshengu cha 1 kuthiwa abantu babadodana kaNkulunkulu ayizini kuthiwa nomubi wayekho uNkulunkulu ke ngokunje wayekela amadodana akhe wakhuluma nomubi wathi omubi kuyiqaphelile yini inceke yamutsho waphendula omubi ngomubi ngeke athule wathi ngiyiqaphelile wathi uNkulunkulu ibonile ukuthi ngikhonza kanjani wathi omubi nami uJobe engakhonza nje wathi uJehova usho ngani wathi nani wena umbiye uloyi umchekela akangikhonzi ngoba ngimbiye kahle nje akangikhonzi ngoba angangikhonza noma wathi satha ngishela dodeni let's put it on the test words achieve ngilinyazwa uNkulunkulu ndaba mayeqedile indaba noSathane engasamfakeli neWhatsApp uJobe umbuzo ukuthi Jobe uyathanda yini ayo apna ayo ngilinyazwa uNkulunkulu eqeda ngoJobe engasambuza ukuthi Jobe lento engifuna ukuyenza ngawe ngabe ingangawe na uthi umbuzo wakho uthi uyamazi nje akayiqeda yini indaba uNkulunkulu noSathane ngawe engasamfakeli akhulume ngawe ngoba njengoba sikhonza la eArk khona abantu abathi uSathane this uSathane that khona abantu abathi letasila laniselo bekhuluma ngeSathane bekhuluma ngeSathane uSathane wayenze njani ukuthi bayakholwa bona kanti abazi ukuthi uSathane uchazwa kahle kuJohn 10:10 la kuthiwa khona isela gadlisi umewokwela bulala nokubhubhisa isela usho ukuthi isela lizaphela uma la liyakhona kukhona into engantshontsheka
kukhona into engakulalela, kukhona into engakhuphi mayingekho isela alisi elingazanga kuye ayitshela ukuthi ungcwele kanti iseletha kanaluphi. On the basis of our holiness and ungodliness, siyathepha on the basis of the content we carry that has found interest in the enemy. Yes. Khona sethi uSathane nawo engabe kubambisana. Wawuthanda senini ngo-12. Wake wazila nini ukudla ngaphandle kaJanuary kuzila imali. Kambe yimuphi umkhuleko wakho uthatha wena uthi uzobe yini engabangisa yini oyenza ayithanda. Nibangane naye ngoba noma uhlangene nabantu nihlukane ningathandazanga nikhulume ngamagama athi nize nihlukane yini uSathane ngakuphanga ebangisana. Kuthiwa wathi uNkulunkulu hayi angikujobe ngiyaqeda manje thinta konke ukuthi ungawuthinta umphefumulo wakho. Isikhathi awusasuka ayisukanga ngevikela awusasuka ngalelo langa katsheni kuthiwa kwathi mayeqeda nje uNkulunkulu ukusayina le offer kwangena igijini. Sathi usengathi siyinkomo zakho usenenkomo nje ngasikhuluma nje. Sathi siphuma lesemnyango kwangena ezingesathi sithi sokhuluma indaba yamakhamela abasekho bathi kuphuma lesikwangena esinye nase singilimazayo lesesokugcina ngokujoba wayinabantwana bawu-10. Sathi abantwana babo kade behlangene emzini omunye wasamazana umhlaba kwawindi sithi sizosho ukuthi Nkosi yami Jobe njengoba sikhuluma nje manje ku-10 no-0. Maqeda le abantwana bathatha imayikhi yabebe emlonyeni kwaJobe bathi waJobe sekwenzeke wasicela ukuthi-ke sizwe i-reply. Mina wena washoyela ingane yodoba sindi namanje usakhuleka ukuvuka usaphilelanga la usayiphosta ukuthi mfana wami nje uJobe washone bayi-10 ngelanga eli-1 wangakwazi nokuyoyimaba yancatshwa yini. Phendula Jobe uthi uJobe uthi uNkulunkulu uphile uNkulunkulu uthathile. Manje wena Jobe uthini la uthi Jobe hayi mina ngithi yena Jobe uNkulunkulu uyena obephile njengoba uyena othathile nami ngoba uNkulunkulu manibonge yebo noma kunje saya uJobe akawala kancane wawa wathi esewile ezila ehlezi emiloteni emilwe ngamathumba ngoba abavakashela noma bezwile bezwa abangani bakhe bafika ney'khathi ezinde bafika abangani bakhe bezombona bafike bangasondeli ngoba abantu mawuseyinkingeni abasondeli. Anginandaba noma wafaka emsebenzini, anginandaba noma wabasiza beshada noma benza njani mawuseyinkingeni abantu baba ngaphandle instead ibona bangafakazi into engekho lapho kade ngilezobona abanye mabezobona bazama ukuzobona bafuna ukuzoyibonela ukuthi bangaripoti into abayizwa ngomuntu bathi sisi ngisuka khona lento engikutshela yona ngisuka khona you are hearing I heard it from the horses wakade mawuseyimeli abantu abasondelayo abanye abasondeli babezoma nawe basondela babezokushutha bafuna ukuphosta indaba yaziyo. Abangani bakaJobe bafika ney'khathi ezinde bathi Jobe umzalwane akawi kanjena ngoba indaba ezitha sosiyalotshela niyikhulumeni bazalwane into ethi awakalihambi uhambo lokukholwa ma ungakahlulelwa abakholwayo. Ngicela niyifundiseni into ethi awakalihambi uhambo lokukholwa ma ungakahlolwa ngezono yibo laba othandaza nabo abafike bangene endlini ugula bakuthandazele bathi babephuma sisibona yini emphethe kahle wake siye indaba yokukhuleka ake sibonisa kodwa uyalibona ikhanda lakhe ushaka bekhuleka bemizana bakaseseqedi ukukhuleka asihleli siyabonisana uyabona mehlo labakade belulizana labakade bebhide sumela siphume kwakhe unathula kuzengemanje awukalabi nivuka sikhulume hayibo kodwa nale babebethwa imphethe kodwa vele usho ukuthi
ubanjiwa yini ngoba sisayike ezosiza ukuthi umuntu sikhulume naye siyekukhuleka phela simboniseni ngoba uthanda nalo yabathu ababehlela kuma levels aphezulu benza ngathi basiza wena kanxa bebakhanda content abangani bakaJobe thina sibona ukuthi lento ngathi umphumela wezona into esiluleka ngayo kusenjena sithi vuma izona baphinde bamnikeza imali wathi reply wathi uJobe reply ngiyazi umhlobo ukho futhi uzongimela naso thuli ayo uJobe usemlotheni akasustain ama-antibiotics usustainwa yinto ayasi ngoba into ezokubamba in the midst of the storm yinto uyasi uyadlula itesti yabangani kwangene yasekhaya wamzungeza uMamJobe embheke imdoke emzungeze menzela amayambazi emzungeze wakhathala wakhuluma naye wathi Jobe ngizokhuluma nawe njengomngane ubona ngathi umuntu usebenzele emuva ngoba ngasuthi yona idestiny yodwa yabona abaningi-ke bamshaya uMamJobe bathatha omama engingafuni ngabe eBhayibhelini ngifanayo angifuni ngodilana angifuni lutho ngomkaLothi angifuni lutho ngomkaJobe umkaJobe noma ayebhede kodwa wayethola imfihlakalo engatholwanga ngabantu uthi umkaJobe have been around analyzing and observing you uma zonke lezinto iwehlela ngiyabazi ukuthi bagcina benjani abantu abehlelwa izinto eziwehlelile awukashaywa nawo kodwa waso sengibonile ukuthi wena ubanjiwe ukuthi uyakhoba wena ubanjiwe ukuthi immune system yakho strong wena ubanjiwe ukuthi noma usunje awukamthuli uNkulunkulu yingakho manje ngizoxolisa mina mama ukuthi ukuze ngihlukane ikhole esikhathi uNkulunkulu uzoyifela ngoba wena usabanjiwe amathambo ubanjiwe ukuthi noma sewushayele for the first time uMamJobe wathola impendulo erafu ithi iBhayibheli wathi uJobe siwulandeli senkosikazi awazi ngithi yabona ukuthi ungazikho awazi yini ukuthi uJehova asamukeli okuhle kodwa nokubi siyakwamukela uma lokho kubi kuvela kuJehova bafana mangivumela hlonipha isikhathi angifuni ukuyicacisa into ethi uJobe warestoreka kanjani ngoba ibuhlungu kuthiwa labantu abeza kuJobe banamagama uNkulunkulu wayabuka wathi angiyithandanga indlela engiphathe ngayo incebo yami uJobe ngoba uNkulunkulu usazokumela uzophila futhi uma nje umaze kahle uNkulunkulu uyathi uyakuyeka bese uNkulunkulu uyasukuma ingakho hlabelelayo uMajola wathi-ke phambili bengiyakumfuna uThixo ngibike kuye indaba yami ngoba ngiyazi ukuthi angenza konke necebo lakhe kusho uJobe uthi ngiyazi ukuthi angenza konke yabona uJobe was sustained by what he knew about his heart ngithi kule movie zonke izinto ezinkulu ofuna ukuyofika kuzo zizozalwa ukuthi umazi kangakanani uMpostoli Pawulo mayekhuluma ngokumazi uthi konke kwakuyinzuzo shayindiva hayi wawutholeni Pawulo uthi ngenxa yokumazi uthi yebo ngikushaya izibi ngenxa yobukhulu bokumazi ithi ngongezi langiyeka inhlaka yokwazana nomhlobo yikho mangikhala ngicula ingoma ethi ngumhlobo uJesu uphoka naye ngoba sizinike izikhathi zokumshiya
umbuze kumele uyibuze wona kulona impela uzohlubuka nami la sesiyemthandazo uthi uNkulunkulu kulamadoda hambani inzima lento hambani niye eJobe bethu unikele uMjobe enamukela uzofika alikhulekele bese mina ngiphendula umkhuleko kaJobe asenze emevangeli kuthiwa kuzoza laba abathi vumiso nozalo bazofika kuzobuya bona uJobe ufuna athi baba ngegama likaJesu nami uhlabalala nami uKristu nami akhulekele bona laba yingakho kumele ilungise inhliziyo yakho ukwazi ukuhlukanisa isandla neglavu ngoba iglavu kubanjwa ngalo kodwa isandla kusebenze sona yamanje thina sisuke sithukuthelela amaglavu kanti bekuyisandla amaglavu agqokiwe kodwa kahle asibanjwanga amaglavu abantu abaninyazwa nabo babengamaglavu isitha lesasekulimaza kodwa ukuze ulimale kasasinike sikulimaze ngabantu ongenandaba nabo kwafuna sikulimaze ngabantu onendaba nabo kodwa uchaze lokho abantu abawazi ngathi bangizwa phela into enkulu kakhulu emhlabeni bazali bami ungafaki bonke abantu enhlizweni ngoba kahle uma uninyazwa umuntu usungalinyazwa uye usungulunyazwa indawo omnike yona enhlizweni ya yingakho ungahlangana nomuntu lapha uhamba ngetekisi akuthuke kungathi ndili ekuthukeni engabi hayibo umuntu angakuthukuthule kangaka akalutho kizo inhlamba zakhe zenzilula umuntu onento ashigabeni ndaba ukhulekiswa yina ukhulekiswa igama ukhulekiswa uphawu yena ngiyayithi mangiluleka ngithi kuboba namaphakethe amabili mawumuntu ube naleli lingakwathi lithungeke kahle ube naleli lingakalethi libe nembothana abanye abantu bobafaka ngapha kwanethi ukuze noma besephaketheni kodwa inyawo zawo yingemoyeni isisindo sabo ungasizwa noma behleli ukuze nizukana bephuma ungabenza nokuthi sebaphuma ngoba nizukana behlezi awubezwa manje inkinga yakho yona bonke abantu ohlangana ubajikele elizweni ekhona abawebroke nabarudivine abanye abantu bafaka amakhisi ungabafaka enhlizweni. We are not hurt by people. We are hurt by the position we've given those people in our hearts. uJobe prayed for this man. The Bible check. uJobe was restored by Malu. Was restored ngisho nabantwana bathi. Waba nabanye abantwana elithi iBhayibheli babe bahle kakhulu kunothelo waseqaleni ngoba mawumazi uNkulunkulu wakho ubuya ngisho izinto ezadliwa isikhona ukwazi uNkulunkulu wakho wenza urecover izinto ebasekhohlakele nazo Bishop, what did you come to teach me? I come to say it is important to know your God. Emva kwale move people tell us which I want to know more and more of you. Emva kwale move ukuthi ngijulise ngosothandweni yakho yandisa ukukholwa kwami. Ingoma sakhula ngathi the glory of Jesus shines brighter and brighter. It's the closer I get, the more I see the glory of the Suka. Yasonde.
verse ngihambe ngayo-check-a kwi-dictionary ngihlushwa ile gama elithi no. What is the meaning malithi iBhayibheli abantu abazi uNkulunkulu wabo? Kunamagama angama-synonyms amaqondo mfana. Elinye legama engitholile elisho ukuthi ukwazi, lisho ukuthi uhlangene naye. Lesibili lithi being intimate with. Yikho iBhayibheli malikhuluma ngomuntu engene ekamereni nomkakhe lithi wamazi. Kusho ukuthi you are in agreement with, you are in the same accord with. Lezinto ezinkulu sizokwenziwa ukuthi uyamazi. Mawumazi ukhomba kumnyama ukuthi kuzokwenzeka. Bathi ngaba hayibo. Bathi usho ngani ukuthi ngiyamazi. Amdala bazane bami, kodwa ngiyacela bonke abadala abala uma lelizwi lokungalikholwa njengengane yakho ikholwa izwi lakho. Uma lento yokumazi ungayenza njengengane yakho ikholwa uwe. Uma ngabe ngingathi enganeni yami ngizoyenza into, ingane yami ayilindi ngize ngifike nayo. Ifonela abangani bayo batshela ukuthi ubaba uthe. Bese bethi manje prove. Bese I don't need to prove anything. Kusho ubaba wami. Ubaba wami ndayishi. If we could believe God in that dimension and know within that dimension, yabona baba lento le, I don't know ukuthi ngayichaza kanjani ukuze abantu bezwe ukuthi ungazi kuyabisa. Le ngithe goli, umufike goli bayazi abantu bayegoli, musubethele uwehla khona lento ase Wanderers. Khona lento ase MTN rank. Mawufike MTN wethu ufike goli qala ufike goli buzo ukuthi kungakuphi kunabafana abahlala emarenki. Abana certificate abana lutho basebenza ngolwazi lwabo lwegoli. Mawuthi wena ngukuphi umfana uvela kuhluthi isikhwama. Asingalela. Mayiphakamisa ispeed, ufuna uphakamisa ispeed ngoba awukwazi ukuhamba kancane owaziye eshesha. Ipace ehamba ngayisho umnikazi wendlela. Mayefika umfana afika kubeke phambi kwethu nakho ke boulders bese khamesa. Uthi mawukhipha u10 rand athi ye-time asidlali. Akutshela isuka ibill futhi akutshela ukuthi le ndawo enzela yona izokukhosta. But lo mfana ubeke eyakhe iveli. Manifika ukhipha u10 rand ibanga ngicela singadlali u100 rand i-direction. Angidawazi. Ukwazi kwami has made your life easy, you must pay for it. Siyabonga thina. Awubuzi. Ngoba wabuza kathi uyazi uthatha isikhwama wena ufuna ukugijima emgwaqweni. Mayema uyakhaza. Ukhokhela 100 rand, yes, that's what I charge for my knowledge. Ngoba onolwazi usemandleni, ongenalwazi akekho emandleni. If you want to be powerful in this life, if you want to do great things in this life, fight for knowledge and fight for understanding. What is that? It's in all your getting, get understanding. And as far as one person, what about Bishop? We have a mock trial. My court by what is that? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Seluthalazena indaweni iyona cela ukusondela ekhaya. Ngibaza namkhulula ubasedeni umdala enkosini. Ngenxa yezinto ezikwehlele ngoba kulendlela there are bitter moments, there are sweet moments. Bese kuba khona isikhathi la uNkulunkulu ethula khona. Usaba mmemezela. Usaba khala bashinde ayithulele nje kuNkulunkulu. Kanti noma ethulile uyakhona. Cela uthakaza nomuntu othi Bishop wesuka kule conference kunezinto ezinkulu engifuna ukuyozenza. Kodwa inhliziyo yami yalambela ukuthi Inkosi ikusondeze. I want to renew, I want to recommit my life ekumazini uNkulunkulu. Angoba ngibanda futhi angikho ezumeni angikho emanyaleni kodwa inyani mayithethe. I'm too casual for my liking. Ngipholile nje. Angisamlambele ngendlela engangilambele ngayo.
ngicela uthandaze nawe umkhuleko uthi take me back dear Lord to the place where I first visited encwadi yabaseLwini khumbulani insuku zaqala nisanda kukholwa umuntu wathi Lord revive my first love elizomabena ungabezela abantu kodwa khona umuntu osho njalo inhliziyo yakhe elizomabena